Laba bantu kuthiwa badutshulwe emzini othile nalapho bebezihlalele khona bezijabulisa. Abayisithupha babo bafe ujuqu khona endaweni yesigameko. Kwalimala ababili, omunye washonela esibhedlela. Kuboshwe abesilisa abathathu ngalokhu kubulala. We had to put in an integrated team to work around the clock to find people that are responsible for these heinous murders. And I'm happy to say 3 people were arrested now that were confident that they will answer for these cases in court. Lesi sigameko silandela esinye futhi sokudubula esenzeke eAtlantis eWestern Cape ngolwesithathu nalapho kudutshulwe kwabulawa khona abantu abahlanu. Ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni uthi basola ukuthi lokhu kuhlasela kuhlobene namaqembu emgulukudu. It's all gang related and we do have our anti-gang unit on the case in Bishop Lavis. The PC, our General particularly, sent some more forces to investigate to see how they can remedy this situation. Kubasolwa ababoshiwe kutholakale kubo nesibhamu sohlobo lwe-9 mm. Bazovela enkantolo maduze nje kanti babhekene necala lokubulala nokuzama ukubulala.